Khumbuka isiqoko uMakarapa amathaconsele entshebeni yile. In today's episode isiqandulo sikhuluma ngodaba le-Uber bus. Yeah, siyezwa ngosibhinqa amakhasana ukuthi impela ngathi kuza u-Uber bus. I don't know whether they sihlongoza into esivele sikondile ukuthi yeza, but namhlanje sikhuluma-ke nge-impact yawo ukuthi how is it going to affect imboni esinayo yamatekisi njengamanje, i-taxi industry as well as umphakathi wethu, abantu bethu, ukuthi ngabe bazothinteka kanjani, ngabe into ezosiza abantu le noma ezoxabanisa abantu bodwa noma into ezophuca ibhizinisi labantu bakithi abamnyama. Uthi impela what zisha ngalento. Namhlanje sizohlaziya-ke nomama la ekhaya kuMagwala sizwe ukuthi ithini imibono vele ihlukene kulento, kodwa egcineni chitheka kwegazi ngathi kusendleleni. Thini Magwala? Hayi, mina ngithi right. Ngithi right mina futhi ngithi izosiza bona osomatekisi. Kanjani? If izojoyinwa yibona osomatekisi, they are already out there, they are already on the streets. So ilento le kahle kahle kubona izo-acta as a route management app for them, because vele they are on the streets already, yabo, vele bayasebenza, vele bayalayisha. So le app le if ikhombisa umuntu erequestile kwa section A, that means ngeke kusaba khona ama-taxi awu-4 azojahana overtakana emgaqweni efuna ukuyolayisha kwa A, ngoba vele i-app isingenile request wayi-accept u-driver thizini and kuyabonakala kwi-app ukuthi khona ose-accept le request yakwa A. Obvious if umuntu e-section A eyolayisha e-request, usezosale sebathatha bonke abantu abazorequesta around u-section A on that section, on that certain block. So ngeke isabanga. Ihluke ngani namatekisi ngoba phela bakhona rank manager abagadile abantu bangaka bakhona. Yo rank manager wakhona ekuseni kuphela. Emini ababikho. So ziyahubhana ekuseni uthola ukuthi umuntu uzomosha upetrol, yabona sebeyahubhana ba-overtakana bajaha ama-point nje kube imess. Umbuzo uthini-ke since u-Uber omncane no-Bolt nani bebelokhuza zokulanda egcekeni ekhaya, ithini indaba ngo-Uber bus uzongena egcekeni nawo? Akukho ukuthi u-Uber bus uzongena egcekeni kuphela, uzoma ngakini kwi-main road. Futhi ayihlukile, iyafana intekisi. Kuthi akufani but akufani. Angithi ama-taxi ahamba exactly ku-main road ama-taxi. U-Uber uzongena emgaqweni but akuthi uye egcekeni phela, depending on ukuthi uhlala ngakuphi. Abanye vele bahlala ngasemgaqweni abantu abaningi, but uma ungahlala ngasemgaqweni uzokhuphukile emgaqweni awuzongena nge-drive in yakini. I don't think so. Uzophuma uyoma emgaqweni. Ama-taxi ahamba ku-main road, ama-ey'tobhini ama-taxi. Kodwa u-Uber uzokwazi ukungena ngomgaqo wangakini uguduze ume emgaqweni, wena usuyaphuma uzohlamba esemgaqweni. Khona abantu abahamba like mhlawumbe. Okay, nayi problem. O-associate bamatekisi baba ne-joining fee. Let's say mhlampe associate wangakini ukuze ungene ne-quantum lakho ujoyina maybe ngo-100,000 rand. So ku-Uber mawucabanga mhlawumbe kuba umalini ujoyina? Angazi ukuba manje ngena ku-Uber. Imali encane kakhulu mhlawumbe let's say in the region of 1,000 rand. Phela ngazi ukuthi bajoyina malini kulabo Uber beyimoto. Lokho-ke esingakwenza ukuthi yinto okuzoba lula kakhulu kunombani nami nje ngongcebo ngiqhamuke ngithenge itekisi yami ngojoyinise ku-Uber, kulula, kufana no-100,000 obekwe laphaya. At the same time kusho ukuthi-ke kuzogcwala abantu ngala kwa-Uber bese kwenzakalani ngemboni yamatekisi? Ingakho ngithe mina izosebenza kangconywana if kuzongena vele osomatekisi. If wena uzosukela ne-taxi yakho uyifake ka-Uber bus ungeyena ungekho under association, it's your own risk, but it's better if kuzongena vele u-association ngoba uzokwazi kuyi-manager futhi wona ukuthi no, abantu abazopick up around uMzinyathi, abantu abakulu association waseMzinyathi, abazopick up eNtuzuma yilabo bazokwazi ukucazelana ukuthi mfowethu ungasuke eNtuzuma uzo-accept i-request yaseMzinyathi, ungasuke eNanda uzo-accept i-request yaseMlasi, yabo. Sifana namatekisi.
yes but izoba on a different level. Kanjani? Bazoqhubeka. Yokusikhontrola ubani-ke ukuthi owasemlazi angazosondeli eNanda. Phela ngithi labantu bayazwana vele bayakhuluma bayabonisana. So why Ingakho ke benemingcele. ngokuba nje njengoba usho nje into enziwa amatekisi le. Why pho ingayikwa ngaloo ndlela amatekisi? Izo enhance phela ubabhasi uzo enhance ukuthi ngingafiki mina estopini ngime for hours and hours ngingazi taxi izoqhamuka nini. Because sengirequestile I know for sure in 15 minutes i-taxi yeza izokwenza lo mehluko kahle kahle ukuthi mina njengoba ngimla estopini mangiphuma la ngineshow ukuthi i-taxi in 15 minutes izofika ingithathe. Okay. Unlike ukuthi ngiyoma mhlawumbe for 2 hours ukuthi ama-taxi awabona agcwele rank ama-taxi amila alinde ukulayisha awazi ukuthi khona abantu abalindile elokishini abalinde ama-taxi. By the time eseqhamuka ama-manager agcine ekuseni. By the time eseqhamuka seyinqwaba azosibanga. Okay. Ake sithi-ke nawu-ke u-Uber wakho urequestile-ke uzokulanda wedwa. Uzokuhambisa wedwa edrobheni? Angazi obvious mangabathola abantu it's a waste. i-taxi uma ihamba igeja la emini. Yeah. Ama-taxi siyazi ayageje. Yes. Ayigcini nihambile nomuntu oyedwa. Itekisi into eyenzayo iyangena le yodwa ihambe baqoqa abantu. Mhlambe enye iye ngale egcineni mabahlangana ilodi mhlambe bathulile kweyodwa itekisi kube yiyona ehambayo ihambisa abantu edrobheni. Into enzakalayo ukubuka ikhathi edrobheni ukuthi abantu mhlambe ema-rank vele abantu sokuyikhathi zabo zokuthi bagibele babuye. So it does not matter noma ithola abantu abangaki itekisi ngaleso sikhathi iyahamba iqhubeke ngoba iyazi ukuthi ngale izothola abantu izobuya nabo. Kuyafana ke. So ke uqonda ukuthi wena kusho ukuthi u-Uber nawo uzoyimela lo ukuthi uhambe nomuntu oyedwa emini noma uzoma nawo rank emini la nawo. Phela ngithi bayakwenza lokhu kuyimanje. Ukuthini? Ukuthi bakuthathe u-Uber omncane ukuthatha ukuhambisa uwedwa. Yes. There's a difference enkulu kakhulu between imoto enkulu nencane. Imoto encane light na petrol light because engine yakhona is very small in efficiency fuel consumption. So my inkulu the more imoto inkulu the more ithatha load enkulu the more engine yakhona inkulu iconsume kakhulu fuel. So it require ukuthi ke idle ithubiza. You understand? So izodinga abantu abaningi ukuze ikwazi ukuthi phela lana lento isazofana. Angeze ifane. Angithi mina bengizophuma la endlini ngiyestopini ngifike ngiyolinda i-taxi estopini. Ifike i-taxi ingithathe. Kanti bikade izongenza njani le taxi mayifike ingithatha bengiyekhaba ingabathola abanye abantu. I-taxi iyaqhubeka iyahamba nawo uyima i-taxi mayuthi iyafika wedwa ayishaya ihuda ihamba incinga abantu iqhubeke nawo. Isazokwenza same thing nje. Nale Uber isizokhompyutha netekisi kanje. Phela ngithi vele one association nje. Association ngokufuthi manje. Ingakho ngithi akungeni it's better if kuzongena wona vele abantu aba-association not ukuthi wena usuke neyakho i-taxi uzofaka i-taxi. No phela awukwazi ukuthi ungathi kungene bona abantu ba-association ngoba bano-association wabo abanemithetho abayibekile ngilinde cha abanemithetho abayibekile ukuthi si-operator kanje kwimboni yethu. U-Uber if uqhamuka uma ukuthi i-target yabo osomatekisi kumele uyohlala nabo phansi usho ukuthi madoda na indlela entsha yokusebenza kubonakala ukuthi bayezwana yini ngemigomo nemibandela. If wena uthi fanele bajoyine ngale if bengahambisani kuzoba khona i-clash kuzoliwa ngoba i-taxi business labo bantu baphuma kude kabi i-taxi business. U-Uber uqhamuka manje sekukhona imigwaqo sekukhona amatiyela nani labantu bataxi basuka kude nale mboni bayisusa from scratch bayenza yaba yilento ibhizinisi labantu abamnyama esilaziyo elihamba phambili ezweni. So if kuzoqhamuka i-app yaphesheya yabantu esingabazi bezothatha umsebenzi away from abantu abamnyama abayisungula from scratch lento leyo nto isinto esiyinkinga sigcina siyisizwe thina esingenalutho alikho sho ibhizinisi sogcina seli-own egcineni. So kugcina sokugcina ney'tolo seyi-ownwa o-Uber phela into izokwenza manje. Inkinga vele beyisa ke futhi nabo bamateksi. No khohlwa ukuthi kube khona into ezofika baphaphamise. Khohlwa appreciate abagibeli. Nihlulwa yini? Don't appreciate abagibeli. Basebenzisa ingqondo yokuthi umgibeli uyena oncenge i-taxi kanti sobabili sincengene. So it's about time. Manje nifuna anikwazi ukuyilungisela izinto nina. Nifuna kuzokusuke anikwazi ukuyilungisela izinto. Nifuna kuzokusuka umlungu aphesheya azonilungisela izinto. Ngoba nawo amatekisi bayadelela. Siyakumlungu aphesheya thina. Anikwazi nina abantu. Ubabonile egoli benzayo. Ubani? Egoli. Ubani? Abagibeli. Benzani? Bahamba ngenyawo.
Balungisa. They are working. Exactly, They balungisa. dropped ama-tax. That is They are good. working to work and back home. Kumele nizenze kanjalo nilungisele nini into yenu. Not ukuthi nizobulala into yenu. Ngoba lento emabhizinisi ematekisi into amnyama. Ifana nalento ukuthi sithi abahamba abantu, sixosha abantu. Sithi abahambe, okay? Silungisa into zethu, sifuna kube yithina siyazi-empowerisha sibe nento zethu. Egcineni nina futhi niyolanda Uber, nivumela lento yokuthi kushuthi ngasonke isikhathi kuthiwa umlungu, kushuthi umuntu okwala South Africa mayebona umlungu, uthi wena impela simfunayo lakeze, kodwa laba abamnyama bahamba. Kwaphela manje basenilanda lo Uber lo unabelungu esingabapeshe. Bazolwisa abantu bala abazama indlela zokuthi sibe osomabhizinisi, sibe ama-millionaires, sibe yini. Nanti no, down. Asifune imiliyoni yomuntu omnyama thina. Sifuna naba abelungu bebona abacebayo kakhulu. Lento le kuthiwa yini? Capitalism, capitalist mentality. Manje why ke kumele They don't think ngomunye umuntu, they only think about into ezakubona kuphela. Labo ba-Uber laba bacabanga ukuthi lento what impact izongisiza ngani omunye. They don't think ukuthi izokusiza ngani. Leyo I'm definitely sure ngayo. They don't think ukuthi wena nje uba sikunikeza lo Uber ukuthi uzosizakala ngani. What they think is makujoyina abantu, the more abantu bejoyina ku the more ibhizinisi abo likhuphuka. Egcineni labo Uber labo bagcina begcwele umgwaqo. Uzokhona Uber la kamakhelwane wetekisi, uzokhona Uber wala noma abantu ngeke ngihlule uZandile, mina nami ngizothenga uyami Uber. Gcineni labo Uber benu bastakile la, abalayishi umuntu. Kodwa umnikazi we-app ucebile, akanazo imoto ayilethile yena la. Imani ngicela ukubuza ke mina ukuthi kanti why kumele ngaso sonke isikhathi lento yokucabanga ibe one sided? Why kumele kuba ama-passenger manje asecabangela umnotho nani? Why osomatekisi bona bengakucabangi leyo part? Osomatekisi basikhuphulele i-price every day. Upetrol ukhuphuke ngazi kangaki, bakhuphule ama-prices. Uma usewehla abesehlisi ngisho nange-10 ubona. Why bona bengabacabangela abagibeli babo? Kodwa thina fanele thina sibacabangele. Manje thina sabantu abamnyama sidinga umlungu waphesheya kube yena uzocabanga. Why usomatekisi umuntu omnyama angamcabangi? Why kusemele kube yithina sicabangela usomatekisi? Lalela wena umuntu omnyama. Njengoba umuntu omnyama. Cha, linda kuqala. Mina ngithi why kumele umgibeli? Sekufanele manje thina ezabagibeli sicabangela abantu bama-taxi. Awucabangela abantu bona cha uthi sicabangeleni umuntu omnyama, umnotho washo kwacima ukuthi ubona why bengasicabangeli. No, not cabangela umuntu omnyama, sicabangele wena, kuwena omnyama. Yeah, exactly. Sicabangele wena. Uzongisiza mina Uber. Uzongisiza mina. Uthatha imali usephesheya. Anginandaba ukuthi uyisapho, kodwa mina uzongisiza. Okay. Umuntu ozoluza uye usomatekisi. Imali usomatekisi irounda la South Africa isiza thina sonke. Irounda la. Leyo isayo unisaphesheya. Izosiza abantu leyo. Angisiphesheya umnotho lo hambayo wezwe. Umnotho uhambayo lo wezwe. Awuhambi uzoyikhokha i-tax. Uyayikhokha i-tax Uber. Manje i-tax lethwa umnotho lethwa i-tax only. Kunezinye izinto phela eziningi. Ukusethulitha kwemali ukuphi okuletha imali kakhulu i-tax. Angithi imali izoya ku-Uber iye kusomatekisi imali. Izoyanda kuzombili. And 2 usomatekisi usalayisha ngoba ngithi kuzoba ngena no, usomatekisi uyaphela manje. Uyaphela. Awuphele ngoba bayahlupha. Nazo-ke. Ayuphele ngoba bayahlupha kusasa. Bethi labantu bayasihlukumeza labantu laba. Bayasithuka labantu laba. Basihlukumeza nje. Okay, kwenzakalani ngo-Uber manje? Bayagijima. Akube sekugcwele igebengu manje. Bashayela bedakiwe, bayadubulana bebodwa, bayabulana bodwa nama-passengers phakathi. There's a lot abakwenza okungasile. It's about time. Kwenzakalani ngo-Uber? How many people abakidnaphwayo ngo-Uber manje? How many people? Association abakidnapha abantu. Hayi nkulunkulu. Abantu bamatekisi abakidnapha abantu. Bavimba u-Uber, bayabadubula, bathathe nabantu abagibelile phakathi ko-Uber. Nabo association nje kahle uyitrouble. Uber bebodwa nje. Bayenza lo mess. Labantu bashaya ngisho amabhasi, kwakhona amabhasi bayawalimaza amabhasi, abafuni lutho. Bawogombela kwesapho. It's about time kube khona into ezofika ezobaphaphamisa ukuthi akunina node niphila emhlabeni. Bakhona nabanye abantu. Lalela. Indaba yematekisi namabhasi ngicabanga ukuthi into esi-resolve esidiscussion futhi ngicabanga ukuthi si-resolve. Ngikhumbula khona i-issue between amatekisi. Basaqubila konke resolve basaqubila. Wawagcina nje the only time bezo resolve is if nabo bezoba involved njengakalokhuzana njengalawa ubani Durban Transport kwasiyadamba ke ngoba sebengenile nabo phakathi kubona ngithi maybe ngakangena nje kuleyo nto bazoyilwisa. So Uber bengangena Uber you will see uzodamba ngoba nabo zobe sebekhona phakathi. Kusho ukuthi wena uqonda ukuthi we as Africans or South Africans we don't have the capacity
lokuthi siqhamuke nama resolutions or ukuzama ukuqeda inkinga phakathi kwethu. Kumele sesilanda umlungu ukuze involve osomatekisi nje cha osomatekisi bamabhongo cha banamabhulisi. uvumelana nalabo abathi umuntu omnyama ingqondo ayikho ukuthi angayilungisela izinto, fanele kuze kulanda umlungu azozilungisela umuntu omnyama. Yabona uma kuza Futhi njalo kulesi simo lesi somatekisi kungaze kufike lapho ngoba bayinkinga bamabhulisi bancamela ukuthi kufa umuntu nokuthi into isolveke. If into engezosolveka ivune bona, they would rather kuchitheka igazi. So if it means alingachitheka igazi akufika umlungu, aya makumane kube njalo. why ungaboni ukuthi is because thina siyazifeyila because of government wethu nani. Angithi manje we have Mr Mkhwanazi. Mkhwanazi mkhulu kakhulu mehluko awulethile even ngisho kwi-taxi industry. Kuyimanje taxi industry uthulekile endaweni indawo ezazilo ungenile waxazula inkinga zonke indawo. Kodwa still awuboni lokho ukuthi into esingakwazi ukuyilungisela thina le. Instead ubona ukuthi kumele kulande white man from overseas azosolve i-problem esinayo yabantu abamnyama la. Hayi ukuthi ngibona ukuthi kumele ngithi uma ithuba liqhamuka ngeke sesiliyeke. Hayi ukuthi kumele azayolandwa go out of our way ukuthi siyolanda umlungu cha. But uma yesifikile ngoba nakusithi nomlungu ngesiyeke ngoba nakusithi hayi ngoba inomlungu siyayiyeka sibe siyasha phela le mateksini. Siyasha sinqonqa nendlu labo ogombela kwesabo basihlele emqaleni bamisa Uber bashaya abantu labantu abagcina ngimisa Uber phela bamisa ngisho ama private cars. Umuntu asakwazi ukulifta ocolleague bakhe ahambe nabo uyamisa ukuthiwa bafuna nabantu unayi permit. Yabo nje laba abahambayo lapha eGoli uzobona bazobabuza why are you walking, uyithathe permit of walk. Labantu uhamba nabo uhambela nabo bazosho njalo ngoba nje baya walk abagibela ama taxi. I-permission yokuhamba nalabantu uyithathephi? Why bengagibela ama taxi labantu laba? Why walk? I-permit yokuwalka niyitholile. Nibulala umsebenzi. Basazoba lokhuza, basazobashaya. Bebashela baya walk. These people indlela ke abawugombela kwesabo ngayo. So if i-chance iqhamuka yokuthi ba-teste their own medicine ukuthi khona umlungu noma khona ishangane noma khona umuntu omnyama noma khonani okusalayo, it's something ezobaphaphamisa. Cha mina angivumeli indaba ukuthi khona something bekulandwe something from somewhere. Asilandi. No, That's where you are ukwilanda. miscruising. No. Ukwilanda. Asilandi izele yona. So we're not gonna say siyayiyeka ngoba nakho izizele ngoba inomlungu. Hayi, no. Awuzi ubabhasi sizogibela futhi. Ingqondo ema-colonizers sesibambe phansi so ngeke sibe nalutho. Ngakungcotshwa le Uber lesikhuluma ngawo ngabe yi-app ya-create abantu abamnyama. Thina si-create nini into zethu ngoba ngabe ngcono kuthiwa isidebate ukuthi-ke lento leke into eqhamuke nomfana mhlawumbe walapha eMlazi iyona leke sibanga yona ngabe ngiyezwa ngabe siyakhuluma ukuthi lento izosisiza kanjani kanje mfana seMlazi lo akubonakala kwenzakalani. Kodwa sizidebate indaba yokuthi akuzosebenza umlungu waphesheya esingamazi nathi azoyenza imali ngathi ehlezi akenza ngafakolo uqhamuke ne-app nje wenza imali ukuthi thina senzani siyabulalana lana akanandaba naleyo nto yena okusalayo ufuna imali eza kuyena. Kuyimanje bangaka abantu abafayo ngawo ama-Uber lawa amancane wakwezwa ukuthi u-Uber uthe u-Uber uthi ngizoyiqeda kanjani into ubulala nabantu hayi does not care. Bulalana nalapho imali yeza kumina finish. Labantu banekani Cha manje ifanele sibulala awugcineni thina esafarishayo. Angithi yithi esifaka egcineni yena imali yakhe iza njengoba injalo kuyena. Uhulumeni sekangaki nje zama uku-intervene indaba yokubambulana. Cha uhulumeni akazenze lutho. Abayeki. Uhulumeni akazenze lutho ukwabopha abantu uhulumeni emateksini ngaleyo nto. Bewathatha ama-taxi abashibi bengena ama-taxi. Kwezethu uhulumeni fanele enze yabona there's khona izinto azenzayo uMkhwanazi noBhekicela akazenza before. There was an issue eyayikhona between amatekisi beshisa amabhasi. I think company was KZT at that time. La uBhekicela wathi if
kuke kwakhona ibhasi ezothintwa ngiyawuvala association wakwavala association elokhuzeni kwakuliwa eStenga amaphumulo wavala association zama izimpi Hammarsdale wakwavala association zama izimpi yini ehlula ugovernment manje ukuthi athi association thize ngiyawuvala because khona isibhamu siqhumile lo association association wavalwa eMzinyathi sama isibhamu yini eyinkinga ekuthini kuma khona iproblem kwa association othize uvalwe umiswe up until nisho nina ukuthi seningakwazi ukusebenza aningifuni umuntu ozobheda umuntu obhedayo discipline nina lo association sasimfuni angazafika ezandleni zethu wazama kakhulu bandla lo association uyabona nje into engabe yenziwa ugovernment ngabe kulungiswa indaba yabantu amatekisi abone ukuthi ilungisa kanjani aqinise isandla kuyona ngoba akekho umuntu ababhelo la izweni hayi yakuze ubabhasi akeze ubabhasi asivale sithi cela ningenelele la ni comment ni subscribe lana ngale sithanda ukuba ne heated argument between le ndaba ka Uber bus awuthingela yena liculo awuzona liculo hayi danko